Zingane zakwethu ma-South Africans amahle, ma-TikTokers, nani nina nonke nisebenza umsebenzi omuhle woku-influencer ku-social media. Ngiyacela niyisabalalise bafowethu, nali iqiniso seliphumela obala. Uwitness A, uwitness B, no-witness C ekade behleli bethola ubufakazi babo kwiMadlanga Commission for the past few weeks, okugcine ngo-witness C ovale ngenothi eliphezulu ekhipha ikati esakeni. Ufike nobufakazi okubalwa kuwo ama-voice recording kaKat Matlala ekhuluma eveza ubudlelwano anabo nominister uSenzo Mchunu, uBrown Mokgotsi, namaphoyisa amaningi okubalwa abaphathi oShadrack Sibiya nabanye abaphethe ama-units ahlukene. Kubufakazi bebuthula ubeveza ngokusobala ukuthi uyazana nabo futhi ubanikezile imali ezinkulu ukuze bemvikele. Bahlulekile ukumvikela uKat Matlala obeyisigebengu noma oyisigebengu noma allegedly ukuthi uyisigebengu. Lokhu ubekwenza ngosizo lamaphoyisa. Konke lokhu General Mkhwanazi ayikhuluma ngakho ubufakazi bakho buthuliwe kuMadlanga Commission. Siyazi ke baningi abasebenza especially kuma mainstream media okufuneka ngabe lento bayayisabalalisa, kodwa abayisabalalisi ngoba asazi ukuthi yini bona ababenefithayo ngayo noma bavikela bani kangaka. Ubufakazi ke obuvelile buyashaqisa, buyathusa. Kuvela nanokuthi kunezimali eyingango 300,000 ebeyinikwa oShadrack Sibiya mhla kushada indodana yakhe, wanikezwa nezimpala. Lezo impala wayesezafa zonke. Indodla nezindodla zezimali ezikhishwe uKat Matlala efanda i-presidential campaign kaSenzo Mchunu, noma yena personally ethu bengakholelwa ukuthi uSenzo Mchunu uyobuwina lobu president, kodwa ke uyalibhejela ihashi noma mhlawumbe lingeke lize luwine. Konke lokhu namhlanje i-commission kaMadlanga isikuzwile sinakho. Ubufakazi sebukhona bafowethu. Into ke efana njengale akufanele iphelele eze ngethukuthuku zenja. Sengiyivala ke le nkulumo yami, ngifuna ukumdlala uwitness C bafowethu, simlalele ngaye sithi salute kuona wonke amaphoyisa enza umsebenzi ngokuyinikela, ngoba kubhlungu ukubona amaphoyisa enza umsebenzi ngokuyinikela wona esengenazi impilo eziphephile, esephila ngokuhlala ebaleke ecashisiwe ngoba izigebengu zinamandla ziyabafuna. Okushaqise kakhulu ukuthola ukuthi lezi zigebengu ukuze zithole i-information ngalama members ePKTT okuyiwona abeselandela i-investigation yoMatlala anikezwe uMinister Senzo Mchunu lawo mandla ngokuhamba yofuna ama-gadgets azokwazi ukutracker imoto zalamaphoyisa. Izigebengu ziphethe ama-tracker eyimoto zamaphoyisa. Nake nayizwaphi into enjalo? Amaphoyisa asebenza kanzima aphila impilo ebuhlungu, bese uthi lawa izigebengu aphila impilo ebutebu, hlala emzini emkhulu aphila kahle, bese uthi lawa asebenza kanzima enziwa ama-victims of crime. Witness C uyivale ngokuthi akakholwa ukuthi South Africa izokwazi ukuphunyuka kwi-organized crime. Indlela e-deep ngakhona ihleli phezulu kwabamaphoyisa kosopolitiki, ibona bavikela lezi zigebengu. Witness C, we are with you, my man. Thank you, commissioners. I will read as follows. I am a career policeman. I have never worked for an organization other than SAPS. I have never worked in any capacity outside the law enforcement. I view my work as a member of SAPS as a calling and not just employment. I wear my badge with pride and view my work as an invaluable contribution to the community. 2126. In my years at SAPS, I have encountered my fair share of challenges.
This includes long hours, suppressed pay, lack of recognition for sacrifices made, and the pain that comes from meeting victims of crime and bearing the responsibility to seek justice for them. However, this case has taken more from me than I ever could have imagined. I am not living a lie. I am living a shadow of my former life. On the professional front, I am no longer able to execute my duties in the manner I previously did because I cannot move freely in public without 24-hour protection. It is difficult to meet with informants or to make new connections. As my current condition is not conducive to blending in and meeting people in order to get information, I cannot go to court normally and seek my orders. My movements are not free and spontaneous. On the personal front, I cannot live a normal life. I cannot go to the gym or eat out without risking my life. I have a family that I am deeply committed to, but cannot take my family to a shopping mall or arrange that we go out on a holiday. I rarely see my family because doing so is a direct endangerment of their lives. This has alienated me from my family, in particular my wife, children, who I have not seen in an extended period of time. Know that you are investigating these cases and I avoid you for the fear of facing repercussions. I make this statement not to seek sympathy, but to make the Commission alive to the reality of committed, ethical, and ordinary SAPS members. I am grateful to General Mkhwanazi, who lifted the lead on our circumstances. This is the abayisabalalisi ngoba asazi ukuthi yini bona ababenefithayo ngayo noma bafikela bani kangaka. Ubufakazi ke obuvelile buyashaqisa, buyathusa. Kuvela nanokuthi kunezimali eingango 300,000 ebeyinikwa Oshedrack Sibiya mhla kushada indodana yakhe. Wanikezwa nezimpala, lezo impala wayesezafa zonke. Indodla zezimali ezikhishwe uKhethi Matlala efanda ipresidential campaign kaSenzo Mchunu noma yena